Let's gaze indaba ze1KZNTV fundelo samgelisoka Nqulunga ngikubingeleleke embukeli nazi ke ihamba phambili usuku namhlanje. Umthobanhliziyo kwabashelwe Imijondolo selukubameli Olokudla kwasezikoleni kanti ke kukhalwa ngekhansela eliholayo lisejele. Ungqongqoshe umnyango wezokuthuthukiswa komphakathi kuleli uLindiwe Zulu uthi ke sikhulu isidingo sokuba uhulumeni esigabeni sikazwelonke kanye nesifundazwe babheke izindlela ezisetshenziswayo kwamanye amazwe. Uthi ke lokhu kuzosiza ukuqinisekisa ukuphepha kwabantu eMijondolo njengoba ke kunohlelo lwethulwe umengameli wakuleli lwezindlu zesikhashana zohlobo ke olungashi kalula. uZulu ke usho kanje ekhuluma neziko lezindaba ngesikhathi ke ehambela umphakathi wakuWard 90 eDakota eThekwini ngemuva kokushelwa Imijondolo yabo. Kuqhuzelwe abahlali basemkhukhwini yaseDakota ukuba bayiqalela amabhizinisi ngenhloso yokuthuthukisa isimo sabo nokungahlali bethembele ekuxhasweni kanye ke nangenhloso yokudala amathuba omsebenzi kule ndawo. Lokhu kuvele ngesikhathi ungqongqoshe umnyango wezokuthuthukiswa komphakathi kuleli ehambele le ndawo edicilelwe phansi umlilo ngenyanga edlule. uZulu uveze ukukhathazeka ngokungaphephi kwabantu abahlala eMijondolo ethi ke uhulumeni kumele aqhamuke nohlelo ngokusheshsha. Ngokubona kwami ngicabanga ukuthi uhulumende both at national ne provincial level human settlement ngoba iscience isiproduce indlela ezithize. Kule weekend nje ngalesikhathi kunesivakashi la esivela eFinland sivakashele uPresident Cyril Ramaphosa. Uye wasibonisa enye into engibona ukuthi ine interest. Bathatha plastic nako konke baku recyclishe bese bakha izindlu ngalokho. Ngithi ke mina into yenza ukuthi imikhukhu nezindlu zishe masishane ukuthi there is no protection from fire in the first place. So if science is able to produce immaterial engakwenza ukuthi noma kusha ingashi ngespeed kangaka kugijime kangaka, ngicabanga ukuthi South Africa kuzofuneka ke ithukuvuka kulokho ke ibheka ukuthi amanye amazwe ko Europe nakhona nje kwase Africa kukhona na izindlu ezakhiwayo namhlanje okuthiwa ama temporary shelters angeke ashe kalula kangoba ama shelter wethu abantu abahlala kuwo asha ngakhona. Kuzokhumbuleka ukuthi lo mlilo okusolakala ukuthi waqhutshulwa ukuxhunywa kagesi ongekho emthethweni wadicelela phansi imizi ebalelwa ekhulwini ngenhlanhla kamukho wadlula emhlabeni. Laba besulwe izinyembezi ngokunikelelwa ama-voucher enani lika 2000 rand umuntu kanti ngaphambi kwalokho babenikelelwe ngeinsiza zokuvusa imizi yabo nasebeqalile ukwenza. Njengoba ngithole leli voucher nje kunamhlanje besishelwe kwasha yonke into. Kwangabi nalutho umbhede yonke into ingubo yonke into asinalutho nje. Kodwa ke kumanje ngiyajabula ngoba ngitholile imaterial ngayakha indlu kumanje sengithola le voucher sengizokwazi ukuthi ngithenga ukudla bese sesiquba naseziphontshini lezi esinikwe zona sikwazi ukuthi siphile impilo yethu iqhubeke. Ngesikhathi kwehla lomshophi abezicisha mlilo behluleka bancama ukungena kule Mijondolo ngenxa yokumenyana kanti laba bathi ke njengoba bethole ithuba lokwakha kabusha benze isiqiniseko sokubhekelela lokhu kwazise babonile kubeka izimpilo zabo engcupheni. Sinalo uvalo kodwa ke manje bekungekho ukuthi uthini ngona sizamile ukuthi sishiye izikhale ezincane ngoba besimpintshene kakhulu. Sazama ukuthi sibacela omakhelwane ukuthi awushiye nje ispace engikwazi ukuthi ngidlule kusona benza ke ngalendlela lesicele ngayo. Kona sesinazi ipaysana noma zingankulu zincane sekungcono kunalendlela kade kuyona ngoba bekuhlangene kakhulu eqaleni. Ezindabeni ze1KZNTV kubi kuntomkhona Mvubu eThekwini. Selukubameli ke udaba lenkampani ususe umsindo ngokuphakela kwesikole iPanica Retail kulandeleka izingqinamba ezaholela ekutheni abafundi bengadli esikoleni ngesikhathi ke bebuya emaholidini ephasika. Ungqongqoshe umnyango wezemfundo kuzolonke uMtshekga usho lokhu ke kwisithangamna bezindaba eThekwini. uMtshekga uthi ke okuseqhulwini ukuthi abafundi bephakelwe okunye kuzoqhubeka bakulandelele. Uthi ke basazophenya ukuthi ke isifundazwe kwaZulu-Natal senza kanjani ngesikhathi ke sikhipha ithenda. Ungqongqoshe womnyango wezemfundo kuzwelonke uMtshekga uthe bebeqhakambisa ukuthi abafundi badle uma bebuyela ezikoleni izolo. Is what we agreed with the Premier and the MEC. By the 2nd of May, children must be eating. But there's a concern, as you correctly say, from Treasury to say, as you do that,
Don't go into fruitless and wasteful expenditure. Manage your contractual challenges also with the financial balancing to make sure that there's no fruitless expenditure. And that's why we're working with treasuries, the provincial treasury, the national treasury also has warned me to say, whatever, don't come with fruitless and wasteful expenditure. Uthe izikhulu zomnyango yizona ezizobhekana nezindaba zezinkontileka wathi okubalekile ukuthi sebeyaphekelwa abafundi ezikoleni. Our first focus was to ensure that there's feeding, and the second stage or the parallel process is also to make sure that all other technical issues around the contract are dealt with by competent bodies. Our lawyers are at work, our chief procurement officials are at work, but also our accounting officers are at work. So we will leave the rest of the technical legal matters to those teams. Our main concern with the Premier and the MEC was to make sure that children indeed are fed. And from the reports we received, there are minor glitches elsewhere, but in the main from the reports I've received, I might be exaggerating that it's above 90% of feeding. And in areas where there's not been proper feeding, there are systems in place to mitigate against ongoing challenges. Umtsecha uthe le ndlela isifundazwe KwaZulu-Natal besenza ngayo bekuyiyona abayifunayo beumnyango ukuze bezokonga, kepha akaqondi okwamanje ukuthi yonakale kuphi nendawo. But the old model, and not only in KZN, in some provinces, was not giving us the ability to benefit from the economies of scale. And that's why KZN moved that direction. But what happened is they turned left, which is where we say they must turn left. It's an issue to say how did they turn? Did they take their curve too quick or they took it too late? So the curve part about how they took that left turn, it's something that we will be discussing with our lawyers. But in terms of central procurement, not even from the Spark Group, my dream is that we want to buy from where Spark buys, not from them. We want to buy from the manufacturer. We're a big system. With a 9.3 billion, we can afford to go to the manufacturers ourselves. Njengamanje imbiko iveza ukuthi inkampani iPasina Retail iyaqhubeka nomsebenzi wawo njengokwenkontileka yawo nomnyango. Ezindabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube ngiseThekwini. Usomlomo kamasipala iTheku Thabanyawoso uthi ke ihhovisi lakhe alinawo amandla okuxosha ikhansela kuphela ke kunemigomo kumele ke ilandelwe bese ke kwenziwa izincomo zithunyelwe kumnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kulesi sifundazwe okuyiwona konamandla okuxosha ikhansela. Unyawoso kusho lokhu kulandela umbhikisho weAction SA obungaphandle kweCity Hall eThekwini. Ikhala ke ngekhansela la kuWard 101 umuzi muni Ngiba osaqhubeka ke nokuhola kodwa ke usahlale ejele izinyanga eziyishumi ketsolo ke bulala owayezoba ke ikhansela kule wadi uSiyabonga Mkhize ngo2021. Ukusabalala kwembiko ethu khansela waka Ward 101 umzimoni Ngiba usahola kuvele ngesikhathi kuqhubeka umhlangano omkhulu kamasipala ngesonto ledlule kwabe sekwenza amaqembu ezepolitiki kakhulukazi Action SA yathatha isinqumo sokubhekisha ngaphandle kwamahhovisi City Hall ukuzofaka ingcindezi ukuthi bafuna lo khansela axoshwe. Uma kukhona ukhansela osehluleke ukuza emhlanganweni yazi yamthatha ilandelana kumele uSpeaker amkhiphe. uSpeaker ka ayisho ukuthi uSpeaker une option ithi uSpeaker must remove a councillor. Now kwi-issue kaNgiba kuyinto engeke ibalekelwe noma ubani ukuthi kuswa ngoMeyi ngonyaka odlulile ubekade ephakathi ejele akaze kube nencwadi efika emkhandlwini esixolisa ukuthi akwazi emhlanganweni. uSpeaker ke namhlanje usengekubalekela nje ukuthi uhlulekile sonke isikhathi ukwenza umsebenzi wakhe ngoba umbuzo khona ukuthi njengamanyanga esi12 uNgiba aboshwe engaphakathi ejele. Umthetho uthi 3 months kumele uSpeaker act. Sidlule kanjani 6 months ngoba sadlula ku3 months uSpeaker wangenza lutho. Sadlula ku6 months uSpeaker wangenza lutho. Sadlula ku9 months uSpeaker wangenza lutho. Manje siku12 months. Umncwange qhubeka echaza uthi kuyakhathazwa kwaseThekwini ngoba akuyena uNgiba kuphela kumakhansela sekuphela izinyanga eziyishumi hola kodengeza emhlanganweni
Kodwa kukho nelinye ikhansela ANC kaWard 54 nalo elaboshwa laphuma ngebail kodwa laqhubeka nokhola kwaze kwaphela izinyanga eziyishumi. Kunokhansela Ward 54 ukhansela uMnguni. Ukhansela uMnguni naye waboshwa ngo-February last year. Yena wayinikezwe ibail. Umehluko khona ukuthi kuyena wayinikwe ibail, uANC was to step aside. Ustep aside usho ukuthi ke manje uhleli ekhaya kenzi lutho kodwa uyahola. Echaza uSomlomo lo masipala usakanawo amandla ukuthi axoshe ukhansela kodwa ukwakhe neoffice lakhe ukwenza izincomo bese ethumela eminyangweni ozokubusa ukubambisana nezindaba zomdabu okuyiwona onamandla wokuxosha lo khansela bese nomholo wakhe uyakwazi ukuthi unqanyulwe. Senza umbiko ke manje esizowethula kwi-council ekaMeyi. Lo mbiko lo ke uzobe uhamba nezincomo zokuthi ngoba siyazenelisa njengoSpeaker ukuthi isizwe sakhe siyaphambana nokulindelekile ngendlela yokuziphatha. Siphakamisa ukuthi ayeke ukuba ikhansela noma ukuterminate iservice yakhe of being a councillor eThekwini. Kuteboho Sibisi ngiseThekwini. Luyaqhubeka uhlelo lokulungiswa komgwaqo nguthelawayeka uN3 ngasemgungundlovu maphakathi nalesi sifundazwe saKwaZulu-Natal okuhloswe ukuthi ke kube lula ukuxhumanisa isifundazwe saKwaZulu-Natal nesaseGoli. Ungqongqoshe wezokuthutha kuzolonke uSindisiwe Chikunga uhambeleke le ndawo ukuyohlala kokusebenza kwayo. Uthe lo mgwaqo uzokhuphula umnotho wakuleli kanti ke usudale namathuba emisebenzi amaningi kwimikhakha eyahlukene. Uhambele umgwaqo nguthelawayeka uN3 emgungundlovu. Ungqongqoshe wezokuthutha kuze lonke uSindisiwe Chikunga. Lo mgwaqo ke uyakhiwa uyandiswa si-add ama lanes okuya eJohannesburg, ama lanes aya eThekwini, si-add indawo zokuthi khona ukuphumeka like also sibuke iR103 okufanele libe alternate route in an event kunento ekhona la sikhona ukurechanela imoto ziyongena ku-R103. So it's a huge project and benefitisa abantu abaningi, yes, the contractor, but we also have subcontractors. I'm very happy we have women here. Abakhona, they are young people, the contractor himself and the project manager, they are young engineers. Uthe banethemba lokuthi ukulungiswa kolomgaqo onguthelawayeka uN3 kuzofukula umnotho njengoba uxhumanisa izifundazwe ezimbili iKwaZulu-Natal kanye nesaseGoli. We are hoping because the president when ebeka economic recovery and reconstruction plan wakhuluma kakhulu ngento ye-infrastructure. We are thinking that we are contributing, we grow the economy through these infrastructure development projects, and we are happy about that. There's a lot of training eyenzeka on site. Unxuse abashayeli bezimoto ukuba bacophelele emgaqweni kugwemeke nezingozi njengoba kusaqhutshekwa nokwakhiwa. And isicelo sethu go driver because we can't stop the project. Isicelo sethu go driver nabasebenzisi bomgwaqo ukuthi ba exercise i-patience as ilokuza ni project iqhubeka because it will definitely benefit them going forward. Ama-lanes ebamaningi. Chikunga uthe omunye umgwaqo onguthelawayeka ulungiswayo njengamanje yilowo ongu-N2. So yes, there is this one, but there is also i-construction eyenzekayo ku-N2 ukuze nayo ikhona ukuthatha i-volume because nayo ibusy, nayo inama accidents and so on. So we want to reduce those. But we want to see the economy moving in South Africa. As the Department of Transport, siyaye sithi we are the heartbeat. Yayibona uheart, inhliziyo, umishaya, ikhipha igazi liye emzimbeni, lihamba kuma blood vessels. Abe mancane aphindande uma lapha esehlangana. Uyabona ngithi ama-arteries afika ama-arterioles, abama-venules, abese khuphuka ama-venules, iba ama-veins, abuyele enhliziyweni. So that is what we are as the Department of Transport. We keep South Africa moving. Kanti ube esedlulele enkundleni lapha behlangene khona nobuholi besifundazwe kanye nomphakathi. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngibika ngisemgungundlovu. Asike sishelele ey'tolo sobe siqhubeke nazindaba zethu. Asikwamukele mbukeli ubukeleke indaba ze1KZNTV nasisithi zona ehamba phambili.
Umthobanhliziyo kwabashelwe Imijondolo.Lukubameli lokudla kwasezikoleni kanti ke kukhalwa ngekhansela eliholayo lisejele. Umphakathi wakuWard 4 kumasipala uMfolozi usukhaleke ngokungagculiseki ngendlela ophakelwa ngayo amanzi umasipala wesifunda iKing Cetshwayo. Lo mphakathi ke uthi ke amanzi wathola kanye ngesonto nokwenza kube nzima ukwenza izinto ezidinga amanzi. Usibusiso Myeni oyilungu lomphakathi uthi ke ufisa kushintshwe uhlelo lokusatshalaliswa kwamanzi kule ndawo. Lezi zakhamizi ke zisho kanje ngenkathi imeka kamasipala iKing Cetshwayo uThamntuli eyokwethula ke uhlelo lwentuthuko edidiyelwe nokuzwa ke izimvo zomphakathi kulo masipala uMfolozi. Nakuba ezinye zezindawo ezingaphansi kamasipala iKing Cetshwayo sezinawo amanzi emakhaya nasezindaweni ezizakhele, kepha sisekhona isililo sokwentuleka kwawo kwezinye zezindawo. Lokhu ke kuqhame ngenkathi umeya walomasipala eyokwethula uhlelo lwentuthuko edidiyelwe endaweni yasemalaleni aphezulu engaphansi kamasipala uMfolozi. Esinye ke sezakhamuzi zakule ndawo sibeke kanje. Into nje yonke osukuyenza uyenza ngamanzi bese ngajabula kakhulu ukuthi bebe nohlelo bona ukuthi mhlawumbe amanzi ahleze khona njalo ngoba uma kungathiwa amanzi waphuza kanye ngosuku ayikho into engenzeka njengoba efika kanye evikini. So ke besicela ukuthi ke lapho ke endabeni zamanzi mhlawumbe mama silungisa noma amaphampi kanjalo ukuze amanzi kwazi ukuthi ngesikhathi wafuna ngisho ebusuku uma wafuna ushona empompini ukha amanzi asikhathalele ukuthi ke mhlawumbe ke engene ngamakhaya. Ubonkosi Nsibando ngomunye wezakhamuzi zakuWard 4 uthi ke kufanele kushintshwe amabhayipi kufakwa azokwazi ukumumatha umthamo wamanzi ozokwenelisa wonke umphakathi. Asiculisekile ngendlela okusetshenzwa ngayo amanzi. 1 bavele bethumela usurveyor kuyofakwa amanzi endaweni eyichibi lapha iziphethu ezingekho khona. Sineyindawo eningabi lapha ezinamanzi angapheli. Bese sifakelwa ke lo line ngoba kwa line lo suka lapha awukho. Ncane kakhulu ipipe awukwazi ukuphakela bonke lemisela. Fanele lishintshwe leli pipe kufakwe ipipe elikhulu ozothi mabenza ama extension ingena ngabe ngene emakhaya noma eduze kwamakhaya bekwazi ukusizakala bonke abantu bewacosha amanzi. Kanti ke umeya kamasipala iKing Cetshwayo uThamntuli ukuvumile ukuthi umonakalo usekhona kepha ke uzibekela iminyaka emithathu ukulungisa lo monakalo ngethemba lokuthi kuzobe sekunoshintsho kwiKing Cetshwayo yonke jikelele. Mawukhuluma ngeFolozi lesikuyona namhlanje indawo eziningi ngifica impela abantu bakona bethi cha thina besingena lutho nje namhlanje sinompompi ophuma amanzi indawo engaphezulu kwesihlanu engakubalela zona lapha eFolozi. Umonakalo usekhona. Umonakalo wenzeke iminyaka engaphezulu kweyishumi leyo naka wenzeka. Ngathi ke okungenani ngibekela iminyaka emithathu. Eminyakeni emithathu ngathi abantu baseKing Cetshwayo fanele bebesebethi siyawubona umehluko. Sibuyele emumva ke sibuyisele le ndaba kagesi. Ngoba le ndaba kagesi ovela uhamba ama-hour ayisishagalombili ngosuku olulodwa. Lokho kucekela phansi ukuphantsha kwamanzi kanti uhlelo lokuthenga injini lezi ezisebenzisa udiesel uhlelo olungadinga imali enkulu esingamisa nama project amanye okufanele enzeke ukuze la sekunama project khona kufake lezi injini ndawo zonke. Ezindabeni za1KZNTV kubika umqondisi Myeni emalaleni aphezulu kwasokhulu. Umeya kumasipala iNyokasela uXola Ntube uthi ke izikweleti ezilinganiselwa ku1 billion amarandi abasificile kulo masipala ngo2021 izona ke zinomthelelo ukuthi ke kuqoza ukuhanjiswa kwezidingo nqangi emphakathini. uDube usho lokhu ke kusithangamisa bezindaba ngesikhathi ke ethula umbiko wesimo sezimali salo masipala. Izikweletu zokubolekwa kwemali okwaqala ukwenza ngo2010 kulo masipala ikona sokunomthelelo omubi ukuthi intuthuko ishaye ngonyawo kuye emphakathini. Lokho kuvele ngesikhathi umeya ethula umbiko ngesimo sezimali salo masipala. Masipala wethu ngonyaka ka2013-2014 uboleke imali e164.4 million. Kwathi ngonyaka ka2013-2014 2014-2015 umasipala wethu waphinde waboleka imali e284.8 million. Uma usuhlanganisa ke isamba salezi imali zombili zilingana no449 million,2. Kanti ngo2010 to 2011 umasipala wethu
ubunemali ebhangi ebingalinganiswa no422 million. Awukithi-ke njengomasipala kusho ukuthini-ke lokhu? Lokhu kusho ukuthi sihleli nezikweleti esizikhokhayo ukusuka lapha ku422 sesiku320 million manje. uDube uthi isikweletu sikagesi abasificile bazosiqeda ngo-Agasti kulonyaka bese bekwazi ukonga imali ezilungisa ezinye izinhlelo zentuthuko yomphakathi. Ngifisa futhi ukuveza ukuthi uma ngingene ofisini njengomeya ngifica umasipala ukweletu Eskom imali engaphezulu ka200 million. Sesikwazile ukuyehlisa leyo mali yasuka ku200 million eza ku26 million. Esikhathini esingangonyaka. So ke kuyenye izinto ke shaya isifuba kakhulu ngazo ukuthi sisebenzile. Kuzokwenza umphumehluko ukuqeda lesi sikweleti. Qeda lesi sikweleti kithi njengomasipala kuzosho ukuthi sizoba nemali e8.7 million. Ukuvuza kwamanzi nakho kungezinye zezinselelo ezenza lo masipala ulahlekelwe imali. Sibukile futhi ukuthi le yokulahleka kwamanzi iyasilimaza kakhulu njengomkhandlu ngoba uma bengingenza isibonelo kunesikhathi la besikhokha khona u11 million sikhokhela ithubela water. Kulo 11 million esikhokhayo almost 4 million besikhokha imali amanzi akhona amanzi abesuke engezukusebenza bezolahleka. So ke nakhona lapho kunemizamo esiyenzayo ukusebenzisana ke nezinye amanye institutions kahulumeni nezikolo ukuthi siqinisekise ukuthi siyavala lama water leaks ukwenza ukuthi sizosave imali engaphezulu ka4 million njalo ngenyanga. Kulona leli sonto kuzoqala izimbizo zokulayela imibono yomphakathi ngokumele kwenzeke uma kuqala unyaka wezimali omusha. Ngotebogo Sibisi ngiseNewcastle. Lowo-ke ongumsunguli wenhlangano amadoda izwi lamadoda omsamo umkhulu Sibonelo Nxele uthi-ke kusungula kwalenhlangano ukuthi-ke amadoda abe nekhosombe elizosiza abantu besilisa bakwazi ukukhuluma ngezinkinga zokuhlukumezeka kwabo emndenini nasemakhaya. Kwisithangameko sabezindaba besibanjelwe empangeni uNxele uthi-ke bahlose ukuthi-ke basabalale kuzo zonke izindawo zamakhosi ukuze-ke bagqugquzele indlela yokuziphatha kubantu besilisa. Kwethulwe ngokusemthethweni inhlangano yamadoda ebizwa ngokuthi-ke izwi lamadoda omsamo nokuyinhlangano kezobhekelela izinkinga zabantu besilisa. Le nhlangano-ke yethulwe esithangameni sabezindaba besibizwe umkhulu Sibonelo Nxele ongumsunguli wayo le nhlangano. uNxele uthi ngokuhamba ngezindawo eziningi wabona usizo lwabantu waqala-ke ngokusungula inhlangano abafelokazi kanye nezidandane imkhulu Nxele ekhaya Msamo Foundation. Uthi-ke ekuhambeni kwesikhathi ubesebona ukuthi-ke kunesikhala wabesisungula izwi lamadoda omsamo ngokubona izinkinga ezibhekene nabantu besilisa kanye-ke nendlela yokuziphatha. Le nhlangano igqugquzela ukuba-ke abantu besilisa bakhulume ngezinkinga ababhekene nazo. Uma ubheka izinga lokubulawa kwabantu besifazane njengamanje likhule ngamalengiso madoda kakhulu lakhula kwabasengathi into engekho nje umuntu wesilisa emhlabeni kusho ukuthi sekukhona izilwane noma sekukhona abantu nje ongekibo abantu besilisa izigebengu kwagcine sambheswa sonke ngegama elibi okuthiwa zizigebengu. Lokhu nje kuhlangana lapha silontshe lenhlangano ogama layo izwi lamadoda omsamo. Inhloso nqangi yawo ukugqugquzela noma ukwakha insizwa ukuthi insizwa kahle kahle iphila impiloni, insizwa yini kahle kahle insizwa kahle kahle. Ngizeke noma zikho nezinye izinhlangano zamadoda ezisunguliwe ezisiza abantu besilisa kodwa-ke izwi lamadoda omsamo noma-ke ingahlukile kangako kwezinye kodwa-ke yona igabe ngokuthi-ke ibheke umsuka wenkinga ekuqaleni ingalinde ukuthi-ke ize ibhebhetheke. Uma lento iyenzeka ekhaya bese kuthiwa ukuhlukumezeka kwezingane nabantu besifazane kwesinye isikhathi isuke dadewethu kade ilento kade ngiyichaza indoda isaba ukuyikhuluma ingane nkathi siyenzeke ivele yenzeke ibe yibhomu enkulu ukuthi indoda isaba ukukhuluma isifika lapho manje ibulala khona izingane ibulala unkosikazi bese kuma kubheka kuthiwa hawu kukhona izingane ezihlukunyezwayo khona abantu besifazane abahlukunyezwayo kanti lento ibingabanjwa ezimpandeni zayo njengoba thina sifuna ukuyibamba ezimpandeni zayo.
Lenhlangano ayisunguleleke nje kuphela abantu basempangeni kodwa ke bahlosa ukuthi ke isabalale nakwezinye izindawo njengoba ke bese izinhlelweni zokuhambela izindawo zamakhosi beyethula kuwona. uNkulunkulu owaziyo ubengeke liqhamuka icebo nje uma kuzoba icebo lendawo yangakithi. Ngifisa ukuthi osePitoli, ngifisa ukuthi oseGoli, ngifisa ukuthi oseCape Town, ngifisa ukuthi oseDurban, ngifisa ukuthi okuphe eMnambithi namhlanje azi ukuthi uma enenkinga ekhona emvukela kwifamily yakhe ikhona inhlangano manje, akhona amadoda angathi umunyunga nawo uma eshiswa unkosikazi ngamanzi ngamafutha emshisa ngawo akilihlazo ukuthi akahambe yovula icala ukuthi ngishiswe unkosikazi ngoba nginje. Asiphinde sithishelele ezitolo sobuya futhi siqhubeke nendaba zethu. Asiphinde sikwamukele ke mbukeli usabukele indaba ze1KZNTV nazi ke obekuyizona ehamba phambili. Umthobanhliziyo kwabashelwe Imijondolo.Lukubameli Olokudla kwasezikoleni kanti ke kukhalwa ngekhansela eliholayo lisejele. Ake sibheke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu-18.26 emaqhathaniswa nedola laseMelika libo R22.99 emaqhathaniswa nopondo waseBrithani libo R20.28 emaqhathaniswa ne-euro yase-Europe igolide lona libo $2,016.12 ounce kuthiwa longahluzwe wona ube $75.32 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Ake sibheke ke isimo sezulu esingalindeleka. Iqembu leSuperSport United lisigwaze ngowalo umkhondo ngenkathi ke lehluleka ukuthola amaphuzu agcwele kuStellenbosch United emidlalweni yeDStv Premiership eTUT Stadium eTshwane lokusihlwa. iSuperSport engakaze ke yehlulwe ekhaya kule season ingene enkundleni yofuna amaphuzu amathathu abezokwenza ke ibuyele endaweni yesibili kwi-log egudluzwe kuyona iOrlando Pirates ngempela sonto edlule. iPirates ke yanyukele ke endaweni yesibili emuva kokwehlula ke iTX Galaxy yavula ke igebe lamaphuzu amabili phakathi kwayo neSuperSport. Ukuthola ke iphuzu kweSuperSport kuyenza ke isale ngephuzu kwiPirates ekubeni ke iphambili ngomdlalo. Iqembu ke lizoqeda endaweni yesibili kwi-log lizojoyina iMamelodi Sundowns kwi-CAF Champions League ngesizini ezayo. Bukele ke ziyaguqa bese kuphathela zona usuku namhlanje mina nawe ke sihlangane futhi kusasa ngasisikhathi esifanayo. Sale kahle emakhaya.